Angazi ni mwana timu lengo lo. Angazi mwana timu lengo ma. Oh, please don't cry, my son. Rain is coming tomorrow. Please don't cry, my son. Rain is coming tomorrow. Please don't cry, my son. Rain is coming tomorrow. Please don't cry, my son. Rain is coming tomorrow. Yes, Ngula. Oh, yes, Ngula. Yes, Ngula. Please don't cry, my son. Yes, Ngula. Oh, yes, Ngula. Yes, Ngula. Please don't cry, my son. Uhlale ekhaya ubone ngathi uyibheke. Hayi. Ngicela bengithi ngenze lento. Yo. Nongile. Unginike le ngoma, unginike le ngoma abayifunayo. Unginike le ngoma abayifunayo. Unginike yona. Nawe bafudlala ngempela. Ngiyakubona uyifaka lapha. Yo. Hayi bafethu njalo bengiperforma le ngoma ngihlezi njalo ngiyakubona. Yazi bafethu angikho rasi baleni. Bo ngiyambona uyifaka ngempela. So qualified. Okay. You perform one. Yeah. Yes. Oh yes. Isha. Can I have it? Ekuseni mvuso kabe mvuso ngesakhaya namba ngazubana ungene endlini ngavulanga bona sengudulwa phansi kokota nezinto uzubisho mina emhlani donke ubili igqomeka udulwa ngomhlani ngokishele mnyangizo abantu sibiyesele wonke umuntu ubheke mina bakhetha amadala thola intamba zabo ukwela mina madoda amakhula wezomshina ngina ngiswelekile yakhala ngeqhuma yakhala ngecula ngiyadliwa yabuka labantu bengishaya ngendlela sifike Lumiso ngezinja ngosho ngisho nangamaketha sulu ngilibona ngamehlo ngibona impilo isimpelele bangidonse ngodlabe bangifake phakathi ebhekini bona umama ehlale efunqe phansi ebheke izandla ekhaya bibhinqa bafuza inkathi kuhlengezele ngenyembezi lokho kwenzeka la mina ngathi ngagcina lapho ngiyabuza ngenzeni abangitsheli bathi ngiyothatha phambili banshaba ngudula bangifake balingile ehlali bathi ngigula ngiyabuza ngenzeni abangitsheli bathi ngiyothatha phambili banshaba ngudula bangifake balingile ehlali bathi ngigula bengizikekile ngweni wonke umuntu ubheke mina bangudule ematsheni anganamandla semphelele ngisavusa negazi angananayo ubhekeleli basa ngifaka nesicathulo bangishayisa kwembokolo bembuzo seduzane ukuthi thina sibosholani nayo ukiphihle inyembezi nayo ukale ngashawani lelona egcwele ekuseni kena isavusa negazi okubisa ngoluku lomuntu lo kade bemshaya bembuza kuphuma yini kuthiwa ngifala umlomo omkhulu mina ngeke ngiphume ngizobolela laphakathi bekufika abazali bami bazoloke bekholiswa kuthiwa sengizophuma ngibe ngeke ngiphume vele ngale kakhulungisa kasendongena nganoma mubese beke wonke amathemba kemina bese kwile thini ngoba efuna mina ngifuna kodwa namhlanje ngiboshiwe futhi ngiboshelwe into engekho ngiyabuza ngenzeni abangitsheli bathi ngiyothatha phambili banshaba ngudula bangifake balingile ehlali bathi ngigula ngiyabuza ngenzeni abangitsheli bathi ngiyothatha phambili banshaba ngudula bangifake balingile ehlali bathi ngigula I'm going down
praying now. I see my heart so soft, they throw it down. I want to shout. Shout. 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 Dirty.